Ibavale ngci insizwa ke eyaziwa ngegidangoma leGcokama imilomo. Ngiyabonga mlaleli wami kopha kufinye khona lo mbuzo njengoba manje ubingelele ke umathindi wacebo intombi zomqamela amehla kabanye zobaqama nomali siwazi ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la cothe press subscribe button share phinde comment ukhuluna konke uma subscribe ayikhamera khamba kodwa ke sothenza ukuthi kube wena oqala uthola notification make sifala ivideo ngaphambili. Umshovo owaziwa ngegidangoma eliqavile leGcokama elisho uzokhumbula ukuthi kulamalanga ubuye wangabonakala kumagidangoma noma kwi-crew yeGcokama yekhawu nje eyiningana. Kuke kwavela ukuthi ke cha umshovo hayi ngoba nakho ebhizi ngani kodwa ke umshovo usethathe wayimela kwezinye izinto njengoba ke ekuvezile nokuthi wakha umuzo kobu weselifakazi iGcokama lathi ke hey sivula isentini emakhaya lisho kanje. Sisakha isentini lapha kubo kaMshovo uma sisuka la siya kwaShilisi langa nosicoficofi insele nokhethi emva kwalapho sonivezela amagaraji esikhova nabasebenzi bakhona hashi lami lomona vetula phela ngibona la selifaka lo muntu la #Paris la selifaka ilink yeGcokama ngezansi bese lifaka izithombe zakhe uMshovo emeduze kweziza isize ikhombisa ukuthi kukhulu okuzokwakhiwa. Ngiyafisa mlaleli wami ukuthi ngisuvula khumulana nodaba uzokhumbula ukuthi umshovo kuwe nezikhawu la khona engalitholi ithuba abantu bemla bethi kahle kahle kanti wenzani uma ngabe ekhaya kubo kunje laphinde laveza futhi iGcokama elisha ukuthi umshovo uneyinkinga eziningi ezithinta umndeni nezithinta ukuthi angeke impilo yakhe isheshe iqale ngaleyo ndlela abacabanga ngayo. Ngiyafisa ukuthi ngisuvula lakho malana nalolu daba lapha na comment section ngabe uyambonga lo mshovo noma ke ngabe uthatha isikhathi noma ngabe usheshile ubona ukuthi intazo yakha la izobe kuyinto esikuma phansi noma kuzobe kuyinto engasikuma phansi. Mlaleli wami ngivumele ngibambe le video kodwa ngaphambi kokuba ngibambe ngicela ukuthi usubscribe ushare uphin comment ukhuluna konke uma subscribe ayikhamera khamba kodwa ke sothenza ukuthi kube wena oqala uthola notification noma ke sikufakela ivideo hamba phambili. Ngivumele ngibambe le video ngibambe kwi video landelayo. Thank you.